At Phosphorus, we stop the vehicle. ephosphorus sayimisa imoto. Angikwazi lokho Nkosi enkulu. I don't know about that, my lord. A call came in. Kwangena ucingo. Angikwazi lokho. I don't know about that. I think it was Kelly, and Carlos kept on referring to this person as sisters. Ngicabanga ukuthi kwakuwuKelly uCarlos njalo nje wayethi uma ekhuluma ke nalomuntu athi sisters. Angikwazi lokho Nkosi enkulu. I don't know about that, my lord. Carlos got out of the vehicle to take this call. Waphuma uCarlos emotweni ukuyophendula ucingo lolu. Angikwazi lokho Nkosi I enkulu. don't know about that, my lord. Where after he called Mapisa, Sfiso, and Mozi out of the vehicle. Lakho emuva kwalokho ke wase ebiza uMaphisa, uSfiso kanye noMuzi ukuthi baphume emotweni. Angikwazi lokho Nkosi enkulu. I don't know about that, my lord. They had a meeting outside of the vehicle. Baba nomhlangano ngaphandle emotweni. Angikwazi lokho Nkosi enkulu. I don't know about that, my lord. They came back to the vehicle. Babuyela emotweni. Angikwazi lokho Nkosi enkulu. I don't know about that, my lord. Ntoko Sizeni took out a firearm and gave it to Carlos. Untokoziseni wakhipha isibhamu wasinikeza uCarlos. Angikwazi lokho Nkosi enkulu. I don't know about that, my lord. Mozi had his own firearm. Umuzi wayenesakhe isibhamu. Angikwazi lokho Nkosi enkulu. I don't know about that, my lord. Sfiso had his own firearm. uSfiso wayenesakhe isibhamu. Angikwazi lokho Nkosi enkulu. I don't know. Zwa emotweni. Hayi angikwazi Nkosi enkulu. No, I don't know about that, my lord. Carlos said to us we all had to be positioned since we all were going to hit Senzo Maiwa. uCarlos wathi ke kuzofanele ke sime ke noma ke sibe nendawo la esizoma khona ke nanjengoba sonke ke sasizoshaya uSenzo. Angikwazi lokho Nkosi enkulu. I don't know that about that, my lord. We then all got out of the vehicle. Saphuma sonke emotweni. Angikwazi lokho Nkosi enkulu. I don't know about that, my lord. Sfiso was the driver. uSfiso kwakuwumshayeli. Angikwazi lokho Nkosi enkulu. I don't know about that, my lord. Mozi was the lookout. Umuzi uyena owayebhekile qaphile ke noma aqaphe. Angikwazi lokho Nkosi I enkulu. don't know about that, my lord. For someone who might come out of the window. Uma ke kwakungaba nomuntu ongathi aphume ngefastela. Angikwazi lokho Nkosi enkulu. I don't know about that, my lord. Carlos and I was supposed to get in the house. uCarlos nami kwakufanele ukuthi singene phakathi endlini. Angikwazi lokho Nkosi enkulu. I don't know about that, my lord. When we got to the house, he pulled out a firearm. Uma singena endlini wakhipha isibhamu. Angikwazi lokho Nkosi enkulu. I don't know about that, my lord. He ordered everyone to lie down and demanded phones and money. Watshela wonke umuntu ukuthi alale phansi wase efuna omakhalekhukhwini nemali. Angikwazi lokho Nkosi enkulu. I don't know about that, my lord. Now, Mr. Ntanzi, when we were dealing with the confession made before Lieutenant Kona Rapaju, we referred you to the evidence of people who were in the house, in particular Ms. Zandile Kumalo and Jumela Mudlala, who testified that two intruders entered the house and that one was armed and had dreadlocks, and the second intruder was taller than the
armed intruder and they identified you as the second intruder. Mnumzana uNtanzi ngesikhathi ke dinga ke noma ke sikhuluma ke ngaso istatement lesi ke sasiphambi kwakhe uKenel Rapadu sishilo ke kuwena ukuthi ke ofakazi ababesendlini kakhulukazi ke uMiss Zandile Khumalo kanye naye ke uTumelo Madlala bashilo noma bayitshela inkantolo ukuthi ke kwangena abantu ababili endlini, omunye wayehlomile enama dreadlocks, omunye ke futhi ebude, base bekhomba ke wena ke nanjengomunye wabo. Cha mina kusukuthi azange ngene kwaKhumalo. No, my lord, I never entered the Khumalo household. KwaKhumalo bathi kwangena umuntu onetshebe, mina ngangena netshebe 2014. The Khumalos, they alleged, my lord, that a person that entered had a beard. I did not have a beard in 2014. And they further testified, including Mr. Thokosi Zitwala, that the intruders demanded cell phones and money. Baqhubekekile ngobufakazi babo kufaka phakathi naye ke umnumzana uMthokozi Sithwala bathi laba ababili ke abangena base befuna ke omakhalekhukhwini nemali. Uthi Mthokozi Sithwala laba bangena hayi mina. Thokozi Sithwala alleges or claims that they entered, not me. Lo wangena kwaKhumalo enetshebe. The one who entered the Khumalo household had a beard. Carlos then gave me a phone. uKaros wanginikeza umakhalekhukhwini. Angikwazi lokho Nkosi enkantolo. I don't know about that, my lord. I had a plastic bag with me. Ngangiphethe uplastic kumina. Angikwazi lokho Nkosi enkantolo. I don't know about that, my lord. There was a plastic container on the table with money. Kwakune container yo plastic etafuleni eyayinemali. Angikwazi lokho Nkosi enkantolo. I don't know about that, my lord. When we dealt with the evidence, with the confession before Lieutenant Colonel Rapadu indicated to you that this information was not referred to by the witnesses who were in the house when the incident happened. The fact that there was a plastic container on the table with money. Sishilo ke kuwena ke ngesikhathi ke besikubuza ke ngaso istatement lesiyaphambi kwakhe uKenel Rapadu ukuthi ke akekho noyedwa kofakazi ababephakathi endlini ngesikhathi bezile la enkantolo bezokuthula ubufakazi owakhuluma ngayo ke le container ye plastic eyayiphezulu kwetafula inemali. Ngiyethemba namphambi Nkosi enkantolo azange ngibhale statement. I also believe before the court, my lord, that I never wrote a statement. Carlos gave me the container which I put in the plastic bag. uKaros wanginikeza ke icontainer le engayifaka kuplastic. Angikwazi lokho Nkosi enkantolo. I don't know about that, my lord. Everyone was lying down. Wonke umuntu wayeleli phansi. Angikwazi lokho ngoba angangingekho lapho. I don't know about that because I was not even there. I believe Carlos was told where whatever he was looking for was. Ngiyakholwa ukuthi uKaros watshelwa ukuthi ke kwakuphi nendawo noma kwakuyini lokho awayekufuna. Angikwazi lokho Nkosi enkantolo. No, I don't know about that, my lord. Carlos was about to open something when Senzo Maiwa stood up. uKaros kukhona awayezokuvula ngesikhathi uSenzo Meyiwa esukuma. Angikwazi lokho Nkosi enkantolo. I don't know about that, my lord. There was then a scuffle between him and Carlos. Kwaba khona ke ukulwisana ke phakathi kwakhe noKaros. Angikwazi lokho Nkosi enkantolo. I don't know about that, my lord. We have referred to the evidence of Ms. Zandile Khumalo and Tumelo Madala indicating that there was a scuffle between Mr. Senzo Meyiwa and the dreadlock intruder who was armed with a firearm. Besikhulumileka noma sikushilo ke ukuthi kubufakazi babo ofakazi labo babesendlini
kakhulukazi ke uMzandile Khumalo kanye naye uTumelo Madlala bakushilo ke betshela inkantolo ukuthi ngempela ke kwakukhona ke ukulwisana kwabakhona phakathi kwakhe uSenzo Meyiwa kanye ke noyedwa ke kulabo ababili abangena ulo owayenama dreadlocks futhi ke ehlomile. Mina ngangengekho lapho, nangazi lutho. I was not there, I know nothing. During this intense scuffle, Senzo took a chair and hit Carlos with it. Kukona ke lokho kulisana ke kwakukhona ke uSenzo wathatha isitulo washaya uCarlos ngaso. Angikwazi lapho Nkosi enkantolo. I don't know about that, my lord. Futhi ngangengekho nokubakho lapho. And I was not even there. It appeared as if he wanted to prevent Carlos from taking whatever he wanted to take, Still proceed. from whatever was Opening. opening. Kwakubukeka ingathi ke wayezama ukuthi avimbe uCarlos kuloko ukuthatha lokho noma yini leyo awayefisa noma efuna ukuthi ayithathe kuloko awayekuvula. Nkosi enkantolo angikwazi lokho. My lord, I don't know about that. Kelly Khumalo was the one who directed Carlos where the thing was which he wanted to take. uKelly Khumalo kwakuyena owayetshela uCarlos ukuthi yayikuphi nendawo leyo nto leyo awayefuna ukuyithatha. Nkosi enkantolo angikwazi mina. My lord, I don't know about that. During the scuffle, Carlos fired 2 shots. Ukona ke lokho kulisana ke uCarlos wadubula amahlandla amabili. Nkosi enkantolo angikwazi mina. My lord, I don't know about that. We have, when we dealt with the confession before Lieutenant Colonel Rapado, referred to the fact that the ballistic expert, Lieutenant Colonel Mangena, testified that 2 shots were fired. Sikushilo noma besikuvezile ke lokho ngesikhathi ke besibuza ke ngaso istatement phambi kwakhe uKolonel Rapado ukuthi ke umbiko weibhamu kuyena ke ungoti weibhamu uKolonel Mangena washo ukuthi ke isibhamu saqhuma amahlandla amabili. Nkosi enkantolo kokusho Mangena kusho ngotanzi. My lord, that was said by Mangena and not by Ntanzi. Ngoba mina ngibhala statement futhi angikwazi lokho ongifundela khona. Because I did not write a statement and I know nothing about what you are reading out to me. And that both the ballistic expert, Lieutenant Colonel Mangena, and the pathologist, Dr. Stinka, confirmed that Mr. Senzo Meyiwa was shot in the chest. Nokuthi ke umbiko weibhamu uLieutenant Colonel Mangena kanye futhi naye ke udokotela Dr. Senem Stinka. uSteenkamp basho ke ukuthi ke Steenkamp. wadutshulwa ke esifubeni uSenzo Meyiwa. Kusho bona mina ngazi lutho. That's what they said. I know nothing. Futhi angizange ngibe ingxenye yalo party leyo. And I was not a part of that. I didn't see where Senzo was hit because when the shots were fired, I went outside. Angizange ngibone la uSenzo ashayeka khona noma ashaywa khona ngoba ke uma ibhamu noma isibhamu siqhuma sorry uma isibhamu siqhuma ngaphumela ngaphandle. Nkosi enkantolo angikwazi lokho. My lord, I don't know nothing about that. I was still in the house when it was fired, and I left the house as Senzo was falling. Okay. Ngangise ngaphakathi ke endlini ngesikhathi ke siqhuma isibhamu ngaphuma ke endlini uma uSenzo ewa. Nkosi enkantolo angikwazi lokho. My lord, I know nothing about that. I ran out. Ngagijimela noma ngabalekela ngaphandle. Angikwazi lokho Nkosi enkantolo. I know nothing about that, my lord. As I ran out, Ntoko Sizeni Mapisa came in. Ngathi uma mina ke ngibalekela ngaphandle uNtokosiseni Maphisa wangena ngaphakathi. Angikwazi mina. No, I don't know about that.
I ran and got in the vehicle. ngagijima ngangena emotweni. Angikwazi lokho Nkosi enkantolo. I don't know about that, my Lord. They remained in the house. Basala endlini. Angikwazi lokho Nkosi enkantolo. I don't know about that, my Lord. Futhi ngangingekho lapho. And I was not there, my Lord. I was there for about 5 minutes before they came. Ngangilapho imizuzu emihlanu ngaphambi kokuthi bafike. Angikwazi lokho Nkosi enkantolo. I don't know about that, my Lord. As I ran to the car, Muzi was standing outside. Njengoba ngangigijimela ngibalekela emotweni, umuzi wayeme phandle noma ngaphandle. Angikwazi lokho Nkosi enkantolo. I don't know about that, my Lord. All came back. Babu, Muzi sorry. in front, Ntokosizeni and Karos were behind him, following him. babuya bonke kwakuwumuzi phambili, Ntokoziseni kanye noCarlos emva kwakhe bemlandela. Angikwazi lokho Nkosi enkantolo. I don't know about that, my Lord. We drove away from the scene. Sahamba ke noma ke sasuka ke lapho kwindawo yesigameko. Angikwazi lokho Nkosi enkantolo. I don't know about that, my Lord. While driving, Karos and Ntokosizeni asked for the phone and plastic container, which I gave to them. Sathi sisahamba ke uCarlos kanye noNtokoziseni bacela ke umakhalekhukhwini kanye futhi ke neplastic necontainer ke yeplastic engabanikeza yona noma ke ngabanikeza yona. Nkosi enkantolo angikwazi. My Lord, I don't know about that. Karos then said, "Here is my watch." Wasethi uCarlos nali iwashi lami. Angikwazi lokho Nkosi enkantolo. I don't know about that, my Lord. We drove to the hostel and went straight to room 1B. Sashayela ke imoto saya ehosteli, masifika ke lapho saya ngqo kwikamera ke noma ke igumbi u1B. Nkosi enkantolo angikwazi lokho. My Lord, I know nothing about that. Karos then pointed to Sfiso and said, "He must warn me. If any word comes out that they were involved, then he would kill me." uCarlos wase ekhomba uSifiso emtshela ukuthi akangixwayise uma nje lingaphuma izwi noma ngaphuma ke igama ukuthi bonake babembandakanyeka wayezongibulala noma uzongibulala. Angikwazi lokho Nkosi enkantolo. I know nothing about that, my Lord. Karos and Sfiso then ordered me to go to the kitchen. uCarlos kanye noSifiso base bengitshela ukuthi angiye ekitchen. Angikwazi lokho Nkosi enkantolo. I know nothing about that, my Lord. The four of them, Karos, Mapisa, Sfiso, and Muzi, remained in the bedroom, and they closed the door. Bonake bobanye uCarlos, uMaphisa, uSifiso kanye noMuzi basala ekamereni futhi ke basivala isicabha. Angikwazi lokho Nkosi enkantolo. I don't know about that, my Lord. Sfiso then came out and gave me 15,000 rand. uSifiso waphuma wanginikeza u15,000 rand. Angikwazi lokho Nkosi enkantolo. I don't know about that, my Lord. I was shivering since I was never involved in such thing before. Ngangicangazela njengoba ngakaze beyingxenye yento enjena ngaphambili. Nkosi enkantolo angikwazi lokho. My Lord, I know nothing about that. We all left the hostel in the Polo Vivo. Sahamba sonke ke noma ke sashiya ke ihostel sihamba ngayo iPolo Vivo. Angikwazi lokho Nkosi enkantolo. I don't- Ngingekho lapho. I don't know about that, my Lord, and I was not there. At the stop street, Mapisa and Karos then got into the other Polo Vivo vehicle and left. Kusona ke iStop Street noma ke kustop ke uMaphisa kanye noCarlos
bangena kwenye iPolo Vivo bahamba. Angikwazi lokho Nkosi enkantolo. I don't know about that, my lord. During the drive to the stop street from the hostel, Carlos kept on pointing his finger at me, threatening me. He was also swearing because I was visibly frightened. Okay. Ngaleso sikhathi ke sihamba siya kuwona ke ustop ukusuka ke noma ke ukubuya ehostel. uCarlos njalo nje uhlezi njalo nje engikhomba ke ngomunwe engisabisa wayengithuka nokungithuka ke ngoba ke kwakubonakala noma ngangibonakala ukuthi ke ngangisaba noma ngangithukile. Nkosi enkantolo angikwazi lokho. My lord, I know nothing about that. I forgot to mention, before they parted ways, the four of them first had a meeting outside the vehicle. Ngikhohliwe ke ukukusho lokhu ngaphambi kokuthi bahlukane bona ke bewu4 noma bona ke bobane baba nomhlangano ngaphandle emotweni. Angikwazi lokho Nkosi enkantolo. I don't know about that, my lord. I also forgot to mention that Mtoko Sizeni asked Carlos at the hostel, "Are you sure you really hit him?" Ngikhohliwe futhi ke ukuthi ngikusho ukuthi uNtokoziseni wambuza uCarlos ehostel unesiqiniseko yini sokuthi umshayile. Nkosi enkantolo angikwazi lokho. My lord, I know nothing about that. At the stop sign, he pointed to me with his finger, saying, "I'm telling you, you will." And it's so wait. We're just going to spell it SHIT. Lapha kuyona ke ustop sign wangikhomba ke ngomunwe wathi kumina ke ngiyakutshela uzo akabizanga ke ukuthi la gama yakhe kodwa kuyigama elithukayo.